Angibingelele bafethu, mina uMagethi. Hey, unzima ukuba i-quadriplegic. Unzima ngoba manje fanele ujime. Uthi uyajima umzimba ngala kube buhlungu. Kuye kube njani? Hayi, ngithembe wonke umuntu uyaphila. Udlala amakhaza nje ngoba kuyabanda. Thina sifudumeza ngejimu. Yabo. Ngithi angikhulume bafethu, yazi kunenkinga esinayo. Asive sibancane uma besilimala. Silimala la kuma-20s. Most of the times kuba la kuma-20s. Bandle makugula-ke noma kwezinye izinto. Yabo. Uyaba mdala uhlale wheelchair. Kodwa most nje iba la kuma-20s. Yabo. Yabona leyo nto ibuhlungu kumina ngoba ngikhumbula isikhathi sami engaspenda almost 10 years ngisafuna impilo nje ukuthi nguba ngoba akulula athi usuyitshethe impilo yakho isiyaphumelela phinde ubuyiseleke emuva. Bafethu asifundisaneni ngempilo ye-wheelchair ngoba asisalitholanga ithuba lokuthi sonke sikwazi ukuya ema-rehab la. I-rehab abantu bayithatha kancane kanti kule engikhuluma ngayo ye-disability iyakwazi ukukulekelela ekuthenini ube ne-understanding yokuthi yini i-wheelchair. Yingakho ngeke ngithi umuntu angabuki i-wheelchair bese buka i-wheelchair bese buka mina bese yangijaja. Buka mina straight. I-wheelchair soyibona ngendlela bese ungibuza ngayo ngoba manje uzongibuza i-wheelchair ungakabuki mina bese kuyaphambana. Sothi uma ukhuluma nami ngicabangele, oh shame. Kanti asisekho isikhathi sokuthi shame manje. Mhlawumbe ungasho uma umuntu esanda kulimala engaka-understand naye ukuthi ushame hayi awusebenzi. Uyabona bafethu ey'bhedlela mina ngifika kwangeve kuhamba kahle ngalezi ayikhathi. Manje sekuya down, kuyacwila, kuyasinka. Yabo. Kanti izona izibhedlela zahulumeni ade sithembele kuzona sabantu abaningi emhlabeni ukuthi siyazi ukuthi uzothola ulimalele la ulimalele khona wawulala esibhedlela bakutshela uzoba ngconywana kanje, sizokunikeza lento ezokwenza ukuthi ube ngcono. Sekuyaba kuqiqi. Labantu adithembele kubona abasakuniki lento ade bekufundise yona ukuthi ukuze impilo yakho ibe ngcono inansi tadi izokusiza. Sebeyathi qiqiqi. Suselwedwa. Yabo. Uthi mawulimala ungene esibhedlela ngendlela ephoqeleke ngathi izoku-endaphisa kwi-wheelchair. Usuyaphuma usuhlala kwi-wheelchair. Uthi mawuqeda kuthiwa qeda phuma goduka. Uthwele i-wheelchair into ongayazi ukuthi uzoyithatha uyiqale uyisebenzise kanjani, uyihandlishe kanjani. Uthwele yona fanele ugoduke nayo. Ifika lapha ekhaya i-wheelchair ikwenzela iy'tayeli ongazazi. Asithina sonke esithi masicabanga ukuthi okay, njengoba manje sengihleli i-wheelchair futhi into efathi ngenzeni angiguglishe ngibheke ukuthi umuntu ohleli i-wheelchair kwenzakalani ngayo. Yabo. Usuke ungabazi uburisk. Usuke uconcentrate ethenini i-wheelchair njengoba sengihleli kuyona yini esefathi ngithathe ngihlanganise uze kwenzeke ngobani. Usuke udidekile emqondweni, usuke udinga usizo lokuthi uqale u-understandiswe. Uyima sekuthiwa qhubeka-ke phila impilo. Manje lokho asikutholi thina uthi uphuma esibhedlela nje unikezwe naka amasondo kuthiwa goduka nawo wena uzohamba ngawo. Ufike laphana uwagibele lamasondo. Nawu umbhede it's a secret yokukubulala. Ngobani? Umedana ulale kanti lithama ulala kancane udevelopa izinto ezokwenza ukuthi ufe. Ngoba umbhede iyakubona wena kuyolala, uyakubona wena kuyoresta. Kodwa futhi each and every minute mawukwenza lokho fanele ube nama-position ozokwenza ukuze kungadevelopi sekugcina sekuthiwa usune-pressure sore. After pressure sore, usune-bed sore. Yabo. Uhlale futhi i-wheelchair ngoba phela sithi siphuma ugixabezwe ispontshi
uthi uyafika ekhaya nasi ispontshi sikulindile uhlala kusona uyavila lapha ukuthi manje kuthiwa lifta uyinyuse ngoba uthi sicela bakusize bakubambe bakulule bakuthi abantu ohleli nawo yabo phuma kwi-comfort zone yokuthi uzothi mawuhleli kwi-wheelchair uthi ngihleli phela nje na uzokwenzisa okwechanele enyoni efuna ukufidwa nje kuphela ukhamisa umlomo wena nyakazisa umzimba enza izinto futhi uzenze ukuze umzimba wakho unawo umzimba ulandela umnikazi wawo uthi umnikazi wawo uthini lithama umzimba uyekelele nengqondo yakhe ilala kuyonakala lithama umzimba uthi wake up nawo umzimba each and every minute of the day uvuka uyakukhumbuza ukuthi sijwayele ukwenza ukuthi hambe yokwenza kona hambe ujima ube right yabo so bafethu asifundeni ukuyifundisa osenolwazi anikezwe ongenalo ulwazi ngobani sonke sesiyination ebuildakayo eqalekayo ukwakheka ngobani uyakhuliswa bese ufike kwi-level yokuthi efathi ukuphila impilo uphinde ufakwe kwenye ukukhuliswa second chance in life it's deciding ukuthi uyafa noma uzoba ne-second chance but uhlale wheelchair obey the rules of a wheelchair and bese uyaphila emhlabeni if you don't obey the rules of a wheelchair azi ukuthi le second chance ade uyicelile yahamba emhlabeni ayikho so ngiyafisa ukuthi abaziyo abafundisi abangazi njengoba ngizama ukwenza and then sophilana aningi like and subscribe and comment.